Welcome to Pirates Fans TV wafethu. Siphethu beekeeper. Utithere namhlanje beekeeper. Yeah, hey, lelizwe ligcwele ama-slow learner too much. Aningi ama-slow learner la ezweni. Kuzokufanele ngibhale bebhale phansi. Yeah, ngifuna abangichazele kahle. Loba bethi iplumb coach wami. Bethi kutshele ukubhalele la ukuthi 9 games baba. 9 games. 9 games unbeaten. Yeah, ningizwa kahle amazebra lapha. Nanku umbuzo wenu mazebra ningalali ningakaphenduli la. Who is a plumber? Babuze memo. Khona lapha ezweni. One goal conceded there. Hayi, kumnandi ezweni. Hayi bafowethu kumnandi ezweni. Hayi sazobra sengiyabona ukuthi hayi. Leyo kubraya ngeke ibe enough. La siya khona. Siya kwa Biltong. Siya kwa Biltong. Uyabona siya kwa Biltong ke manje. Hayi phela hey bafowethu inyama iyaphela. Hayi kumnandi ezweni. Mnandezwe. Wemfethu abake bacheka kubethwa bengisase nesikhathi. Bengisazobhala ilog table. Hey kurafu baba. Siphe kwakho uZakewu. Ngasho ngathi uZakewu uzokwehla. And lo waseBhayibhelini ke watshela kwathiwa yehle esihlahleni. Lo wala eNaturen. Lo mazebhe. Akehlanga kuvela kwa isihlahla nje phansi. Hawa na. Hey uyacruise uZakewu cruiser nice from number 2, number 3 straight to number 14. Ungizwa kahle. Mame. Sisazokala any question nangumeneru la. Hi Miner, beautiful Miner. And then Miner, we don't give these chances. We don't give these teams chances, man. They come here, they can't just go, man. Utangu to coach wenzeni, Miner. Cause it's 9 games now. Only 1 goal conceded. Wow, man, that's beautiful. No basuke bamedelela. Yeah. Bakhuluma konke abakuthandayo ngama game awu2. Understand njengathi ke thina abantu esasimeseka babethi hayi iPirates mhlawumbe ninikeza something why ningasijoyini kushayela umuntu ngathi mina relaxani bafowethu lenkalakatha lena yayitshela ukuthi sisasekuyini lo sasekuyini kwama game lokho yayitshela sikuma pre-season ngase siyidonsa wasikho pre-season baba ayiqala igame ucoach wami bamdelelele umbona shaya kanje you understand but njengamandlela ashaya ngayo awuyashaya baba. I don't know, tell Ndugu. And then we saw number 15, Mr. Beekeeper, man. Can you talk about Masindi, man? Wow. Watu banu namtajela kona lapho. Masindi nomtache. Ngimbone last game. Uyingozi. Nanga mathayitai. Uyaligibela ibhola. Tito number 2. Futhi no Titi ngathi uzoba nenkinga lapha. Le mthetho uyagibela baba. Yeah. No, by the way Pirates ngenye into. Pirates ngenye into mfethu yangidida manje yangiconfuse. Yeah, hayi umlilo lento. Ivalelwe lapha esigodi. And then amakulu wanamhlanje wona uwabonile na wanamhlanje wongawaboni nje wemfowethu mina ngeke ngabuza ngathi ipenalty kwenzeka angiboni lutho mangilapha mfethu le Pirates le nje leso awuboni lutho lapha mawufuna ukubona ibhola kahle hlala ku TV ungeze esigodini mfethu ayazi ku PlayStation qwaqwa namagoli akona ilightning akusazoba mnandi mfethu kusazoqina amabhlukwe uba phela siya move from size 35 to size 40 sazoqina igate iqina amaphinifa yemfethu sisazonona sazoba nobanana la ngemuva okwamanje sisajika kanje masijika sazovuka isikhathi masidle kahle lenyama sojika kanje kusazoba mnandi ezweni baba kusazophela inkuni kuphela amalahle kuphela amagalite kusazoguga ama-bring stand shilo sokusaseka they have it mapakaniya bofa